Umabhalansi akhe esilabhe sithatha o-Baby Daddy sigijima namaciko. Awehli kahle emajongweni amazwi kaDokotela uDlamini uMasefane okuwumacapha nakusala. La akhala khona ngokuthi amajongo kumele akhiphe le mali ekuthiwa i-allowance futhi kwakhona lo allowance kumele kube imali la ko-3,500 kuya phezulu for ukuthi iy'ntombi ziluke zibe zinhle. Akhala ngako futhi uthi nje uzokwenza isiqiniseko sokuthi iy'ntombi kumele zidlise amajongo khona ezokwazi ukuthi amajongo azeke kuvuke imizi yobaba. Amajongo amaningi awaphathekile kahle ngalo nkulumo, amaningi nje ahlale ovalweni especially lawa aseduze naye asembali nje ahlale ovalweni kakhulu ngoba ayabona ukuthi azogcina edliseka ngephutha. Ngifisa ukwazi ukuthi kuthini ukuphawula kwakho ku-comment section nje ngifisa sihlangane khona. Ngezwe ukuthi uthini wena ngale nkulumo yaMasefane, ngabe uyahambisana nani nayo noma awuhambisani nayo? Yabona into engifuna ukuyisho kule game, yabona manje naku-late ngampela. Ngifuna ukuthi kulamadoda lawa angayikhiphi imali engango-3,000 e-allowance futhi mncane kwalo 3,000. Ngifuna ukuthi azi ukuthi ngisezinyathelweni zawo noma ngisey'thendeni zawo. Ngiluse wona kule game. Kulate manje na abantu kumele bahambe bayoluka manje na. Sifuna abantu besifazane banuke kahle kulo December. Ngisezinyathelweni zabo bonke labantu abangondli ababalekela izingane. Ngisezinyathelweni zalabantu abanga injalo inkulumo yakho Masefane. Sasihlangene lapha ku-comment section. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare nepage for ezinye iy'nkulumo eziningi engizokulethela zona.